Sambonana nginibingelele nami ngithele channel eMasweti Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufica ngizele iqiniso lokuthi awuqofa subscribe, maqedwe ukuba le video ushaye like bese ke uyacomment kulolu daba namhlanje. Wenganza kwethu isikhulumile ke iPresident of the Bhinqa Nation ungizwe umvukamlando wakamchunu ongagcinike njengokuba iPresident of the Bhinqa Nation ophinde ke abeke umdidiyeli wamabutho amabhinqa ngokusemthethweni owabekwa ke eNdlulamithi. Ungizwe ke umvukamchunu ke useveze ke amagama ke amahle ewabhekise kwinsizwa umthaneni kaManqele kubekwe ngisho ke ikheke kuthiwa kayi nali ikheke ke alisikwe sika mthandeni ikheke lakho ngiyakubeka njengamanje uyinkosi yamaskande futhi igama lami lungumanqoba akekho ke omunye ongangiphikisa njengoba ke sengisho kanje kana kwethu awuyizelwe ke ukuthi ke ungizwe umchunu uyibeke kanjani ke lensizwa kaManqele njengenkosi yomaskande. Uyabona kwethu ngomsebenzi wabo kwethu njengoba kuthi inkosi emaskandi mkwethu angibabaza lokho anginondaba ukuthi umuntu uthini futhi